IsiZulu is a conjunctive language as opposed to Afrikaans, which is a disjunctive language. With that being said, our forefathers used to sit together and compile songs and sing them in the evening. And the white people would say, Hulle maak musiek in die aand. And our forefathers took the sentence and brought it into one word because we are a conjunctive language and said umaskandi. Sanibonani balingani mabhungu namajiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa ubhuku lwamanqe obhalwe ngu-EJ Mhlanga. Siyaqhubeka nombuzo omude oyisitatimende obekwe ngalolu hlobo. Xoxa ngempumelelo yombhali ekwethuleni umlayezo othi umhobholo wemali unemiphumela engemihle kwabanye abalingiswa abanjengoNkululeko, uMaqoma, uSigela noKhabalethu. Siyaqhubeka sizoxoxa ngomlingiswa onguMaqoma. Sisaqhubeka nawo belu umzimba wale essay. Balingani bami nani bafundi, ukuze ngingayikhohlwa indikimba yalo mbhalo wobuciko, ngizobhala igama elithi uMaqoma bese ngaphansi kwalo ngibhale amagama athi uthando lwemali, ubugebengu obuhleliwe. Lokhu zindikimba zalo mbhalo wobuciko. Umhobholo wokuthanda imali wenza uMaqoma angayazi indawo lapho kufanele kudingidwe izindaba ezibalulekile. Simbona elinde uNkululeko ngenhla komgwaqo. Wobani abadingida izindaba ezibalulekile emgwaqweni ngaphandle kwayo imigulukudu ngenxa yokuba ayinaso isineke, ayikwazi ukubekezela. UMaqoma uqhutshwa yiwo umhobholo wokuthanda imali, yingakho nje ezokhumbuza uNkululeko ngengcebo. Useyamkhuthaza-ke ameluleke ngokuthi makasheshe abonane noKholekile ukuze abe nethuba elihle lokusondeza ingcebo. Umhobholo wokuthanda imali unemiphumela engemihle, yingakho nje uMaqoma evezwe njengomlingiswa ongenaso isineke, ofuna yonke into yenzeke manje. Uthi kuNkululeko uyachathama, uchathamisa okonwabu kanti isikhathi kasilinde muntu. Ujahile ngendlela eyisimanga. Ufuna lokhu kwenzeke manje. Ufuna bangasolokhu bethithiza beya koMathonsi noMaMhlongo. Ufuna baqonde ngqo kwaPhindisiwe. Umhobholo wokuthanda imali uveza ubunjalo bukaMaqoma. Uvezwa njengomlingiswa wadliwa yigoli. Wafulathela ikhaya lakubo. Uthi ekhaya kubo sekwasala amanxiwa ngoba kade abhunguka. Wayaphi? EGoli. Kwamntanami wendelephi na? Uvezwe njengomlingiswa owesaba ijele yize efuna ingcebo. UNkululeko uma ethi ejele akazubuyela ngenduku yombangandlala uyethuka. Umhobholo wokuthanda imali uveza ubunjalo bukaMaqoma, akethembi muntu, akethembi kwaNkululeko, uyamesabisa uthi uma kungenzeka nje angazifezi izithembiso zakhe, impela useyobe uzidonsele amanzi ngomsele. Umhobholo wokuthanda imali yiwo owenza uMaqoma angabi nanhlonipho. Umveze njengomlingiswa owedelelayo. Udelela unina kaPhindisiwe emzini wakhe. Uyamklolodela ngokungethembeki kukaPhindisiwe nokuthanda kukaPhindisiwe imali. Naye unjalo, uyakhohlwa ukuthi uSifumbu ubona uqhaqhazela. Uthembeke kuphi yena engaziwa nasekhaya ukuthi washonaphi. Umhobholo wemali owethula ubunjalo bukaMaqoma unesihluku. USarah usenkingeni, uyakhakhabiswa, uyaqoqonyiswa, asuswe kuleli gumbi asiwe kuleliya. UMaqoma nguyena bhongoza. Uyisishoshovu kwezobugebengu. Uyena otshela uKhabalethu amlayele ukuba enzeni. USarah kufunwa okhiye bokuyovula ebhange. Njengabo bonke abantu abanjengoMaqoma noNkululeko, waba ukudla kwejele. Usikela. Ngibhale izihlokwana ezithi Uthando lwemali, ubugebengu obuhleliwe. Umhobholo wokuthanda imali yiwona owedukisa abantu abadala. Lena yindoda esimpunga ezothile. Kodwa-ke siyazi sonke ayihlabi ngakumisa. Nangu Sikela. Esephelezela uNkululeko ukuya kwaMathonsi. Leso senzo siveza ubunjalo bakhe njengomlingiswa ongenawo amahloni. Mlingani wami nani bafundi, sengithe ukuphonsa kancane esivivaneni. Ngicabanga ukuthi Umfundi nothisha sebengahlala phansi baqhubeke ngoba mina bengikade nje ngenza izibonelo. Ake sikhulume ngesiphetho. Isiphetho sami sizoma ngalolu hlobo, umhobholo wemali unemiphumela engemihle ngoba abenzi bobubi baphelela ezeni. Umbhali uphumelele ukwethula lo myalezo othi umhobholo wemali unemiphumela engemihle. Ngiyabonga nisale kahle niyathandwa.